kunodaba lwenye intokazi yangapha eMthatha. Ngifisa ukuxwayisa kakhulu abantu bakithi abamnyama ngalento yokuthina nje abantu abamnyama ngangayikhuluma phambilini le ukuthi kwesinye isikhathi asifeyisani nereality, sigudle eceleni kwayo. Ireality asiyithandi nje, sigudle eceleni kwayo. Kangangokuthi size senze amaphutha amaningi azosidestroya. Sigcina sithi sineyinkinga bese silanda ezinye inkinga eziningi. Lento angiyikhulumi ngoba sengathatha isinqumo esithile sokuthi angihambi angisezukwenza ukuthi nokuthi. Ngikhuluma ngokuxwayisa abantu bakithi. Uyazi ukuthi sike sabhalelwa ngomunye usisi waseMthatha ngale ndaba wayesonta lapha waya esontweni likaMprofeti odumile nje, uMprofeti uBushiri waseMalawi ngokudabuka, but nakade namabala angazi noma sekhona ngoba after ukuchargewa ngamacala ahlukahlukene basekhona ke abanye oBushiri okungesibo abangaphandle okungabakhona la eMzansi. Uthi lo sisi wayekade eyiphoyisa nje dala ngabo 1999 wasebenza ebuphoyiseni until 2014. Uthi lo sisi bebesebenzela lapha eHillbrow. Lapha eHillbrow ke uthi amaphoyisa ehlezi enemali, amaphoyisa asebenza khona, asebenzela nje khona kwivicinity yakhona lapha. Ahlezi enemali. Imali ayithola kulabantu bangaphandle abaqhamuka kuZimbabwe, Nigeria and all those places, all those countries. Uthi lo sisi ahlezi enemali, kuyaphithizela nje, kuyaphithizela, bahlezi benemali, bamba idakamizwa egwaza amaphoyisa, begwaza labantu begwazela amaphoyisa nanokuthi nje kuze kuchonyelwana nangayimoto, yabo uthi iphoyisa lihamba ngemoto ethi bahlezi benemali. Bahlezi benemali. Uthi lo sisi kuhamba isikhathi ngiyawukhohlwa unyanga but around 2011 or something wasuswa eHillbrow wayosebenzela ePitoli, ngasePitoli airport, angazi noma airportini, kodwa wayosebenzela endaweni equiet, too quiet. Lobu khuphe baseHillbrow nokuhlala enemali nani kwavela kwaphela nje kwathi nya, ngenxa ukuthi laphana bebenemali begwazisa, uyabo le genge enama drugs nani eshushumbisa ama drugs mabeyibamba igwaze, yabo. So nje behlezi benemali. Mayese lapha ya wagcina ke uthi wagcina esebhoreka lapha ya, wagcina uthi wayekehlala usuku lonke lehle iphansi e-airport. Angithi lento yokwehla benyuka nani eyenzeke eHillbrow ayisekho. So wagcina ke sevula ibusiness lokuthi adayisa impahla, uthi bese dayisa impahla. So kwahamba isikhathi, wagcina sekuneyinkinga nje, wabona ngathi sekuneyinkinga, wayeseyayeke emaphoyiseni ngo-2014, waphuma imali zakhe 2014. Ngifuna ulalele njalo ukuthi lezi zinto ngake ngakhuluma ngodaba lukaSisifikile Memela la. USisifikile Memela owathathwa ngabefundisi bangama-Nigerians, bamthatha bamsephesheya e-Iran, kanti phesheya e-Iran babethe bazomtholela umsebenzi. Kodwa before beze bemtshene lokho baqale bamenza esela eSouth Africa, bamenza ukuthi in future yonke into abazoyikhuluma
subsequently into abazoyikhuluma uzoyikholwa yonke. Indlela abamenza ukuthi ngalikhuluma lolu daba likhona. Uke uSkim GP wamlanda uMemela wazokhuluma naye. Walichaza lolu daba njengoba ngelichaza. Lolu daba is very muzolalelisisa ungafunda into eziningi kakhulu ngodaba lasisifikile eMebele sasikhuluma. Ungafunda into eziningi kakhulu. Ngoba naye waqala kuyisonto. Waqala nje bizelwe esontweni. Kwaba ubuya kanye kwakhe esontweni afaka gaxele nomphela. Kwaze kwaba uya eIran. eIran bafike bamshushumbisa ama-drug waboshwe e-airport wagwetshwa isigwebo sentambo. Kodwa wasinda. Sebegwetshiwe la eSouth Africa nje kwazi kwaphuma emaphepheni ukuthi ofikile eMemele bagwetshwa intambo and all those things. Sebeboshi sebegwetshiwe sebenqunyiwe le eIran sebenqunyiwe kanti babe sagwetshiwe nje. Angithi phela ngokungazi procedures eIran lokugwetshwa komuntu thina sazi ukuthi umuntu bese makuthiwa nje uyagwetshwa intambo manje useyanqunywa khona manje kanti kunama processes uyagwetshwa namhlanje isigwebo sentambo ukuze mhlambe kuphele 2 years unganqunyiwe mhlambe kusakhona appeal khona and all those things. So waziwaphuma. So lo sisi wasemthatha uthi uthema iyeke emaphoyiseni 2014 wayesedayisa impahla kwaphuma imali zakhe ne impahla bese vele seyidayisa kwaphuma imali zakhe imali nje impela kodwa close to a million. Uthi uma sekuphuma imali yakhe bese efona lo dadewabo osemakhaya eEastern Cape. Uthi lo dadewabo manje yazi sisi esisimandisa la kune khona itender engihlanganisa nabantu abathile manje siyalithola leli tender. Kodwa ke manje kufanele sibe nemali esizoyenza. I mean khona kufanele sibe nemali ukuze sikwazi ukwenza lo msebenzi ngoba uhulumeni ukhokha after. So sicela usiboleka imali khona imali sicela naye sho lo sisufona ngoba uyazi ukuthi usisi wakho omdala uphunyelwe izimali kade eyiphoyisa. Uthi lo sisi kade eyiphoyisa hayi ngiqale ngiyele makufona ingane yakwethu udadewethu makufona ingane yakwethu ngiyele nje kodwa bese ngoba iyazi vele ukuthi ngiphunyelwe imali ngibuza ukuthi leli tender ukhuluma ngalo likanjani ethi hayi khona itender abantu engizama nabo itender sesilitholile kufanele sibe nemali. Uthi ngiqale ngitshela bakhuluma ngo2000 noma ngo5000 kanti abantu bakhuluma ngo100,000. Uthi ngivele ngibabaza hawu 100,000 bese nguthola nini? Uthi bathi nje 2 weeks uzothola 100,000 soon interest ka30%. Uthi hawu ngivele ngivume lo sisi. Mabethi uthi phela vele kunengane yakithi la angikwazi ukuthi ngingacabanga indaba ukuthi khona into bangiqola or something. Uthi lo sisi bese evuma enganeni yakuba ukuthi hayi ingane yakuba ise-Eastern Cape imthatha yena useGoli. Lo sisi unezingane eziwu2 yena lo kade eyiphoyisa unezingane eziwu2 lo bhuti waseNigeria lo bhuti wangaphandle laba futhi abaqhamuka ngaphandle. So ke uthi lo sisi bese evuma kulo sisi wakhe omncane osemakhaya. Ebesethi lo sisi besethi ke lo sisi bese ukwenza inotice ke bank Standard Bank enza eAbsa enza inotice yokuthi ngolwesine ngelanga elithile uzokhipha imali engaka. Bese ke ebuza kulo sisi osemakhaya ukuthi hawu manje le mali ngizoyithola kanjani nizoyithola kanjani ke manginikeza. Ebesethi ke lo sisi osemakhaya khona abantu abazofika lapho kuwena nazi inamba zabo bexhumaneke nalabo bantu. Uthi lo sisi bafika abantu
lo sisi lophunyelwe izimali uthi bafika abantu kodwa ngiza kuleli laba prophet bamanga labe sibathanda kakhulu sindle emnyama esikholwa ukuthi ngeke siphile umprofeti wamanga umuntu ohlolayo ngikhuluma vele abahlolayo labe sibathanda kakhulu esikholwa ukuthi ngeke siphile ngaphandle kwabo sibathanda size sicabanga ukuthi lento abayenzayo i-inline nemithetho kaNkuluNkulu sibathanda kangangokuthi sibathanda ngaphezulu kokuthanda uNkulunkulu wasidalayo sibathanda ngazi ukuthi impilo zethu ingceke kubona asilutho nje thina sindle emnyama silutho ngaphandle kwabaprofeti bamanga silutho nje thina sindle emnyama asilutho futhi ngeke usenze lutho siyasizakala asisizakala ngeke usenze lutho sindle emnyama thina laba prophet nje bamanga sikholwe ukuthi nje uNkulunkulu wabagcoba noma yibo angazi ukuthi angazi ngayibeka kanjani kodwa nje asilutho sindle emnyama sinaleyo mentality nje ukuthi asilutho ngaphandle kwabo yibo ke labe ngikhuluma ngabo nje manje uthi lo sisi ebese ke lishaya ilanga ahamba ebank edibane nalabo bantu okuyibona kazobanika u100,000 okuyibona laba abaxhumana nosisi wakhe lo semakhaya uthi lo sisi mabefika labantu ubhuti nje uhamba nentombi yakhe uthi mangibabuka labantu hawu labantu laba ayikho into ekhombisa ukuthi basemathendeni labantu banamathenda or something nana ayikho laba bantu uyababona nokuthi u400 abanawo ngisho ephaketheni labo uthi kuqale ukuthi angingabaniki le mali angayikhiphi kodwa inothi sengayenza uthi angayikhiphi uthi kube khona into ethi angingabaniki uthi bese ngithi hayi kodwa angibanike kushuthi nje lento efuna ukungiphazamisa kule interest ekuthiwe ngizoyithola yabona inclined ukwenza into uthi lo sisi kube khona into ethi laba ngeke laba bebe no100,000 bebe netender worth 100,000 laba ngisho 100 abanayo ngisho ephaketheni labantu uthi lo sisi ngigcine ngiyiphikise lento elokhu ifuna ukuthi nginqabe bese ngisingena ebanki ngikhiphele imali ngibanikeze angisazi noma wayifaka kwi-account yabo noma kwenzakala engathi wayifaka kwi-account yabo baswisha bafaka kwi-account yabo uthi lo sisi base bethi after 2 weeks uzobe usuyithola imali yakho ine interest futhi u30% ka100,000 is 30,000 ayike uthi lo sisi kube right ke uthi kuphele ngempela kuphele 2 weeks uthi kungena 5,000 kwi-account yakhe lo 5,000 udepositwa ku-ATM eseLimpopo kuyavela phela la ukuthi le mali ifakwa kuphi nendawo uthi lo sisi hawu axake ukuthi kwase kudepositwa u5,000 eLimpopo uthi kuthi ngakusasa futhi udepositwe omunye u5,000 akafonile nje akalabuza lo 5,000 qhamuka uthi kodwa ngisola ukuthi kwase kuphela lo 2 weeks labantu phela babethe bazonginikeza imali yabo after 2 weeks yini kwase ngene 5,000 uthi kwangena omunye futhi 5,000 kwangena omunye u5,000 kwase kuzongena 6,000 ngoba yaba u26,000 yo isiphelele yonke le mali uthi lo sisi bese ngiyafona ngifonela laba bantu ke manje ngoba ngayithatha inamba zabo laba ubhuti lo wayehamba nentombi laba babengathembisi uthi hayi ngigcine sengikhuluma nentombi ithi intombi hayi ithina laba esikudepositela labo 5,000 manje uhulumeni akasikhokheli sesithi sisizame enye imali sathi awuthi sikudepositele ngama5 yabona uthi lo sisi ngithi mina hayibo nina nathi imali yami ngizoyithola yonke ne30% ngaphezulu uthi hayi bekuyele begcina sebemblock uthi mangiyakusisi ethi usisi hayi laba bantu nami ngathi sebengiblockile uthi nje ngivele ngibonde imali yami icwilile ke uthi wagcina ke lapho ngangaphinde ngabathola laba bantu uthi usisi wami ngamenyanya ke manje ngenxa ukuthi ngabona ukuthi imali yami ihambile phela manje kulo 100,000 angawukhipha kwathiwa ngizothola bathi bazoyibuyisa le mali yami esino 30% ngaphezulu icwilile manje kubuye u26,000 phela
uthi lo sisi ngivele ngiphathwe istress emva kokuhamba ngalo 100,000. Angithi phela kusanda kuphuma imali yakhe. Yebo iseningi imali uthi kodwa ngivele nje ngiphathwe istress ngoba uthi mina uthi lo sisi okayiphoyisa akathandathandeni ukukhipha imali. Akathandi nje ukuvele ukukhipha imali sinoma kanjani. Uthi ke kuze kube manje akakhulumisana nosisi wakhe lo from 2014. Uthi lo sisi ke ngalezo khathi kwakufika lento yo Triple M. Ngalezo khathi abantu babe busy nalento ya Triple M yebhanwe lo. Uthi lo sisi ngivele ngidlale leyo nto leyo, ngizama ke manje ukubuyisa imali yami lehambile. Ngidlalele uthi livele lihambe nemali yami ke inqwaba ke imali leyo nto Triple M leyo. Uthi vele ihambe nenqwaba yemali, uthi ngibe nesistress ke manje. Uthi ke ngigcine sengiba nestress ke sangempela. Bese kuthi ngo2017 izinto sezinzima ke kulo sisi. Imali yahamba 100,000 wacula kuqala kwase uzocula enye ke kule ndaba Triple M. Uyabona ke bona abantu ababhejayo bayazi le genge ebhejayo, bayazi le ukuthi mawukwabheja wadliwa. Uvela ugcina usufuna ukubheja ungathi ungabheja uthi xaxa ngoba ufuna ukubuyisa le mali esihambile, uvela udliwe ungathi ungabheja kuze kuphele yonke into nayo. So uthi nalo sisi ke kwathi ngo2017 isimo sakhe sesinzima, esephethwe na depression ukuthi ingane ilokhu nebusiness lelo kudayisa impahla lisahambe kahle, uyabo nje usephazamisekile ngenxa ukuthi imali yakhe isihambile. Uthi kwathi ngo2017 wathenga amaphilisi efuna ukuyibulala yena nezingane zakhe. Izingane zakhe uyibulalela ukuthini na? Uyibulalela ukuthi zizalwa eNigeria. Uyizala kubhutwe eNigeria. Uthi mangifa mina ngidlisa mina njengomama wazo, ngidlisa ngicommit suicide ngidlisa. Lezi ingane izosala nobani ngoba kwase Nigeria lapho azazi. Uthi ngavele ngathi awuthi ngiyibulale nami lezi angibulale lezi ingane ngiyibulale sobabili. Istress semali yakhe sibhubhudlekile yadleka, uyabona nje wahuzuka manje yaphela nje imali yakhe. Uthi ke angithi mawusenkingeni uyalixoxa phela uxoxele nomngane wakho, usuke khona lo mngane wakho wazi ukuthi wena nje ubusuphethwe idepression iqalephi. Wena nje ubuphethwe ukuthi kuqalephi. Uthi lo sisi ke uthi lo sisi shuthi wasend message esendeliso. Uyazi ukuthi umuntu mayifuna ukuyibulala omunye uyayisend message esolisayo, esendela umngane wakho lisoka lakho ligirlfriend yakhe imessage ezokwenza ukuthi omunye umuntu esole. Shuthi wathi mayisend message angisazi ukuthi yayithini message kodwa esendela isoka lakhe, kodwa imessage yase isoka la sola lavela laphuthuma lezendlini isoka. Uthi wayeselungisile sethi uzophuzisa izingane ayiphuzise yena, ayizofakela izingane ushevu ayidlise naye bevele befe. Ayisoka lafike lambamba ke lambamba yagcina ke bevumelana ngokuthi ayihambe izingane zeNigeria izobuye ibuye, uyabona, esalungisa ngoba kushuthi isoka nalo lase lesaba ukuthi lezi izingane bayihlala nalo sisi lokushuthi uzoyibulala ngelinye ilanga, wayithatha ubhuti ingane zayiNigeria. Kuthe 2017 emva kwazo zonke lezi inkinga lezi lo sisi asedlule kuzona from 2014 to 2016 ephelelwa zimali, yabo esehuzuka nje into yakhe ingasacaci kahle, sephethwe na depression. Uthi ngo20 inkinga yakhe ufuna kubuyela imali, yabo le mali yakhe sihambile ufuna kubuyela imali. Ngo2017 uthi kufona umngane wakhe osePitoli. Abangani ke bazazi inkinga, they know their each other's problems and challenges, baxoxa.
uthi-ke lo sisi umngane kufona umngane wakhe osePitoli. Ethi mngani, ngicela siye esontweni likaBushiri lila ePitoli. Abantu abaningi sebesizakele, mhlawumbe nawe ungasizakala. Yabona ke mawusuka usenkingeni, ngisho ngaqhamuka umuntu ethi gijima kumenza izinto khona azofika kune uyagijima, noma mawusenkingeni nje ufuna ukusizakala awungabusabuza ngesilungu angazi bathini, bathi uthatha lonke usizo oliqhamukayo. Mawusuka usenkingeni nje uthatha lonke usizo, ngisho lolu kade ulwazi ukuthi alukusiza aluzukukusiza uyalithatha mawusuka usenkingeni, ngoba akufani ukukhuluma kumuntu osenkingeni nomuntu ongekhona enkingeni. Ungayigxeka into ungekho enkingeni, kodwa uma usenkingeni uvela ubona lento ongayigxekisa ukuthi angekho enkingeni, ngiyayifuna manje. Uthi lo sisi kufone, ngifuna ulalele la. Ufona umngani, uthi mngani ufonela lo sisi osemthathu uMandisa. Uthi mngani, ngicela siye esontweni ngoba awukho right. Mhlawumbe into zakho izofika iqaqeke khona, bazofike bekubonele esonto likaBushiri ngoba izinto ziyenzeka lapha ya. Ukhumbula ukuthi umprofeti uBushiri ngaleso sikhathi kwakunabantu ababe phumela obala bethi umprofeti uBushiri ungcolile, wenza lokhu nalokhu. Bethi abanye abantu hey, ungakhulumi kabi ngomprofeti. Babe umuntu wayekhuluma kabi ngomprofeti uBushiri babemthuka abantu bethi engazobheda wena, awuyazi into eshoyo. Uthi ke lo sisi, ayi ngivume nami umngani mayithi asiye ePitoli siye esontweni. Ayi uthi beye kwakuyi Sunday, ayi ahambo le adlula athathe lo lisePitoli isonto kaBushiri ngaseUlisa Center lekulezo ndawo. Sonto nje likhulu liyaziwa. Uthi lo sisi sihambe, uma sifika lapha esonto kaBushiri kugcwele. Yabo khona ubhuti abasebenza khona abagqoka amasudu nje nothayi. So mawufika bakubuza ukuthi yabo angithi uBushiri phela khona abantu abayenza ama-appointment, khona abaneyiprofeto, khona abazo esontweni nje bezoworship, khona ababiziwe khona. So bayasiza labo bhuti ukuthi mawufika ukuthi uyaqala ukufika uzokwenzani, noma uzokhonza nje noma uzofuna, ngoba khona ngisho kuhlukene ibandla lihlukene indlela yokuhlala. Kukhona la enikhipha khona ama-5,000 manifuna ukuhlala la azothi eshumayela khona uBushiri, nibe nimbuka live kanje. Mufuna ukuhlala leyo ndawo ukhipha 5,000, kodwa mufuna ukuhlala nokuqaba nizombuka kwi-screen meshumayela, nizombuka escreenini. Kodwa manje nizombuka live nje eshumayela live kanje ukhipha 5,000 ukubhalisa leyo ndawo. Angazi bathi ibani chase yini igama lakhona. So ke uthi lo sisi hayi afike bangene enkonzweni yabo nje kule nkonzo kunomunyu, uma usungene khona mawuzwa abantu bekhuluma uvela ubone na ukuthi yazi ngizosizakala la, yabona. Uve kushuthi uBushiri nje obeshumayela engaveli, nanokuthi ngelinye ilanga uthi kuyiSunday nje evele ngabibikho uBushiri akekho, kodwa basuke bengazi phela ama-church members asuke ezesontweni. So ukuqondana naye kuyinhlahla, ukuqondana naye mayisuke khona uBushiri kuyinhlanhla, yabona ukuthi maye khona kulokhu uthi uze esontweni kanti naye ukhona uzobe khona live kuyinhlanhla. So ziningi izinto ezikhulunywayo nawe uvela uzizwe ukuthi yabona ke la inkinga zami ziyasala inkinga zami nje ziyaphela manje. Uthi lo sisi bese yena nje obelapha nje ucabanga imali yakhe ukuthi inkosi yami awu imali yami ngabuya yani, uthi ngoba ngathi mangena lapha nami ngiyeza ukuthi yazi imali yami nami ngathi ingathi yabuya manje.
kodwa ingabuya ngempela imali yami kungenzeka nokuthi uthi ke lo sisi bafike bangena bakhonza ngalelo langa ehamba nomngane. Kodwa bayakhuluma phela abantu, kuyagcwala la. Abanye bathi hayi la kukhonzwa ke 7 days, Monday to Friday kuyakhonzwa, Saturday, Sunday, kodwa iy'nkonzo kusho ukuthi ihlukene, ngoMsombuluko kwenzeka ukuthi, ngoLwesibili kwenzeka ukuthi. Abanye bathi hayi uma ufuna ukubona kahle ubaba noma ufuna ukwenza kahle ukuthi bofika makuyi-Monday ngoba kusuke kwenzeka ukuthi nge-Monday, ngoLwesibili kusuke kwenzeka ukuthi, yabona. Yabo. Uthi lo sisi nami ngivele ngithi hayi ngoba ngesonto kugcwele angithi ngithe phambilini kule ndawo ukuhlala kushuthi njengoba kugcwele abantu la esontweni, kuthiwa mawuzohlala kule ndawo azothi meshumayela khona uBushiri ukwazi ukumbona, ila akwazi ukubathandazela khona abantu ababeka izandla. So nawe mawufuna ukuthi akuthandazela akubeka izandla, akubeka isandla ngoba uzobe umbona live, ufuna ukhipha 5,000 ngoba uyakwenza ibooking ngoba kuyagcwala nakhona lapha. Bakhona abakulayini abayongena ke ngesonto elizayo, yabo. Uthi ke lo sisi ngenxa ukuthi kwakugcwele mayebezwa abantu bexoxa ukuthi hayi bobuya Monday, mina nje sengizwile ngizobuya, kuthiwa mina ngizobuya Monday nani. Uthi lo sisi nangempela liphuma isonto bese kuthi angazi noma Monday noma Tuesday bese yabuyela Tuesday. Ubuyela ke manje usehamba yedwa ngoba lo mngane osePitoli uyasebenza. Ubuyela kusehamba yedwa usisi lo waseMthatha, lo wayekade eyiphoyisa owaphunyelwa zimali. Uthi ke lo sisi uma ngifika la esontweni ngophakathi nensuku, ngazi noma uLwesibili noma uLwesithathu, ngisahlezi nje ngisalindile, kuyaphithizela phela babodwa abazo omunye. Angithi mawusanda kufika endaweni noma abantu bekhuluma uyayuzwe bekhuluma kodwa ungazi ukuthi yini ke la abakhuluma ngayo yenziwa nini, yini lese bekhuluma ngayo manje yenziwa nini. Babodwa bathi hayi mina ngathola prophetic message, so ngizoqinisekisa ukuthi yimi lo, yabo, njalo nalo ngapha yakhuluma. Uthi ke lo sisi waseMthatha wathi ehlezi ebhentshini naye insizwa enye esebenza khona la ebandleni noBushiri egqokuleze igqokothayi ikhuluma nosisi nje ababili. Uthi mangithi ngiyalalela kanti nabalabo sisi bayabuza, yabona, babuza labo sisi uthi nami bese ngivele ngisondela. Uthi bese ngivele ngisondela ngizobuza nami phela ngifuna ukwazi ngoba ngiyeza ukuthi inkulumo yabo labo sisi bayabuza. Uthi lo sisi ngifike nami ngikhulume kanti labo sisi njengoba bebuza nje sebeyaqeda. Uthi bese beyahamba bese ngisala nalensizwa ke lo sisi. Uthi bese ngisala nalensizwa bese ngibuza uthi ngichaze ukuthi minayi mina ngusibanibani wasibani ngidabuke Eastern Cape eMthatha kodwa ngihlala eGoli eJoburg. Uthi lo sisi ngichaze ukuthi hey mina kade ngiyiphoyisa ngayeke emaphoyiseni ngaphunyelwa zimali ngaqola 100,000 usisi wami. Uyabona usisi wami nje ehlangene nabantu naye bo ngingazi noma Nkosi yami usisi ngathi wayengenalo nawo ulwazi wayeqolwa kwayinaye, yabona. Uthi lo sisi ngichaze nani. Uthi ngichaze lo udaba lami ngitshena lo bhuti, ngichaze nanokuthi labo bantu bathi mabeqeda ukuthatha bathi mabeqeda ukuthatha u100,000 wami bayibuyisa imali nga5,000 bafike befaka u6,000 ekugcineni, yagcina isiwu26,000. Uthi manje uthi lo sisi wayixoxa yonke indaba nalo bhuti. Uthi lo bhuti njengoba ngixoxa naye uthi ezecofa ifoni kancane, uyabona ngathi uyabo ebe itch nje engahlaliseki. Uthi lo sisi hayi ngixoxa nalo bhuti ngimendlalele nje sonke istory sami.
nakhona ngimdlalela ukuthi angizwele ngoba uBushira kulula ukuthi umbone mawula. Ngoba sengizwile nanokuthi ukuze mhlambe ugcine ngelinye ilanga ukwazile ukubona uBushira, kufanele uzwane nalabo abantu, kusho lo sisi. Uthi kufanele uzwane nalabo abantu. Hayi uthi lo sisi ngixoxeleke lensizwa ke ngiyitshela ukuthi uthi nalo sisi ngiyaxoxa nje ngiyatatazela phela ngenzela ukuthi nami njoba ngibeka usizi lwami lonke nje ngenzela ukuthi igcine singizwela ukuthi hayi ingifake la okukhokhwa khona u5000 ngoba kuyenzeka isimo sakho masinzima kakhulu noma ube nenhlanhla nje uBushira vela kubize ngegama ethi woza maye kwakubiza nje ngegama kulolu iquqaba lwabantu ligcwele esontweni maye kwakubiza ngegama uBushira uyasukunyiswa uzongeniswa la uhlale la ukukhokhwa khona 5000 kodwa ungakhokhi wena ngenxa ukuthi kuthiwa uthola inhlahla isibusiso esiyinhlahla isiprofethi esiyinhlahla esingajwayelekile. Uthi ke lo sisi na exoxela lo bhuti lo thayi. Uthi lo sisi ngixoxeke ngimtshela ukuthi mina ngaze ngazama ukuyibulala mina. Ngeke ngazama ukuyibulala, ngacishe ngayibulala futhi nezingane zami ngenxa yokuthi izingane zami ngiyithole nobhuti wangaphandle waseNigeria, so azazi eNigeria. Nami eNigeria ngaze ngiye bengiyibulala ngesikhathi ngifuna ukuyibulala mina ngathi ngibulale nezingane zami ngoba ngavele ngabona ukuthi shuthi ngizophila kanjani phela zizophila kanjani izingane zami mangiyibulala mina ngishiya zona ngoba azazi ngisho eNigeria. Uthi ngichaze lo sisi. Uthi ke lo sisi ayi lo bhuti egcine sethi ke lo bhuti ayi no ubojwayela nje ukuze esontweni yabona ungalovi njengoba usuqalile nje ungasalovi ngelanga elithile ufike ngelanga elithile uphatha umnikelo unikele ukuthi yabo ube nefaith yabo ukholwe ukuthi lento izosizakala. Uthi lo bhuti washo futhi wathi hayi imali yakhe izobuya wena yonke, imali yakho yonke izobuya, yonke into yakhe izobuya. Uthi lo sisi ngivele ngibe nethemba. Uthi ke lo sisi ke ngiqhubeke ke ngisuke eGoli njalo eJoburg njalo ngiqise lezo nsuku engiqisayo ngiye khona esontweni. Ngigcine sengibuka ke nanokuthi ingena kubani kuyashiwa ngithi phela nje uya ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yashiya ukuthi le nkonzo ilive ku channel bani ku-SABC kulama channel DSTV yabona kuthiwe si live nasema social network nani. Uthi lo sisi ke bese endlini yakhe la eJoburg la hlala khona. Uthi endlini yakhe wayengasayibuka enye into. Wayehlala ebukela inkonzo kwaTB Joshua ka Prophet uBushira. Uthi ke lo sisi kwathi ngelinye ilanga angithi uma ekade esenkonzweni khona izinto ababuya nazo nje beyigcobe nani. Uthi kwathi ngelinye ilanga esendlini ngawo 2017 eyibukela inkonzo nje kaTB angazi uTB Joshua ungenaphi but that's another prophet, they are doing the same thing. Asikisi kulaba bazoba offended kulento esikhulumayo ngoba we are trying to help others through ama narratives abanye abantu ama bad experiences abedlule kuona. Uthi ke lo sisi waqhubeka ke waya elideze esontweni ngenxa ukuthi usuku ukude phela musuku eJoburg ngeke akwazi ukuhamba every day kodwa nje eye. Uthi ngelinye ilanga ebuka iTV ese izingane zakhe zaseyibuyileke futhi lapho eNigeria nesoka laselibuye isoka lalihlala wayengahlali nesoka endlini kodwa lalifika nje lemvakashela lelanga ngaphandle laseNigeria kodwa nalo lihlala eJozi. Uthi ke lo sisi kwathi ngelinye ilanga kusemini nje
yantambama ebuka inkonzo ka Prophet Bushiri idlala ku TV. Uthi ayibuka inkonzo kusho ukuthi azazele ngenxa yesikhathi eside uthi ngihlezi nje ngedwa uthi ngize ngozele bese ngiyalala. Uthi mangilele ngizwa kukhonto ememeza igama lami. Ingibiza nje ngegama nesibongo. Uthi kukhonto ememeza igama lami, khonto ememeza igama lami mangilele, khonto ememeza igama lami. Uthi bese ngiphaphama. Manje ngiyaphaphama. Lento ebiza igama iqhubeke lento ebiza igama. Uthi mangithi ngithi hawu ngibuka iTV, hawu igama lami limenyezela ku TV. Uthi ngicike amehlo. Ngicica amehlo manje ngifuna ukubona, angithi yabo mayibuye ebuthongweni, mayivuka ebuthongweni, amehlo kubheka amehlo okuqala. Uthola umqondo kwenye indawo. Lento oyibukayo emqondweni ayikho udideke. Uthi wathi sebuyisa umqondo, hawu bengibuka iTV man, hawu inkonzo kaMprofeti. Yabona, hawu bamemeza igama lami. Uthi ngaleso sikhathi umuntu okuyipodium umlungu. Angithi ukubona makunenkonzo lezi inkonzo lezi inkonzo ezikhona nje in most of the cases. Angazi babizwa ngani laba abandlalela umfundisi omkhulu mayezoshumayela. Qale kushumayele bona beshintshana kungena omunye, yabona omunye eze nokunye, omunye eze nokunye kuze kuzongena ke ozondlalela umfundisi ozokukhuluma ke izwi ke lonke kuzokuphatha inkonzo. Angazi babizwa ngani. Uthi lo sisi bangithi ngiyabheka umlungu kuyipodium uyokhulumayo ubiza igama lami nesibongo. Uthi ukhona nosibani la. Ubaba ke uProphet Bushiri. Uthi lo mlungu ubaba uthi angibiza usibani. Uthi umoya ingcwele. Uthi ubaba uthi ngithunywe ubaba. Uthi umoya ingcwele ubaba akabize usibani wakasibani. Uphi usibani wakasibani? Angithi abantu baningi phela. Futhi njengoba abantu bebaningi nje kungenzeka futhi kuyenzeka kufana igama nesibongo somuntu. Uthi lo sisi ngilalele ukuthi lo manje sokukhulunywa ngaye la bathi mabesha isibongo thu wase Eastern Cape kodwa uhlala eJohannesburg. Uthi umoya ingcwele ubaba uthi umoya ingcwele lo muntu esimbiza lo sisi esimbizayo uhlala eJohannesburg unezingane ezimbili zabafana. Lezi izingane uyithole nobhuti wangaphandle waseNigeria. Ayithi lo sisi ngathi ngisamangele kwathiwa lo muntu esimbiza la kade eyiphoyisa esebenzele eHillbrow, wasuka eHillbrow waya Pitoli airport OR Tambo. Lo sisi uyekile emsebenzini, lo muntu esikhuluma ngaye uyeke umsebenzi ngo-2014 waphunyelwa zimali waqolwa 100,000. Uthi lo sisi ngivele ngikhale ngithi Nkosi yami yimina phela lowo noma bekuthiwa izinto ziyafana. Uthi ngikhale ngithi shuthi imali yami izobuya nazi izinto zami eziqaqwa. Uthi ngivele ngikhale. Uthi ngikhale ngingabe ngisazi ke manje ukuthi njoba sengimenyezwa ngingekho nje kanti kade kushiya ukuthi angabe kusalova, kufanele ubusalova ngoba inhlanhla yakho uyobizwa inhlanhla yakho kanti uyobizwa kanti usekhaya. Uthi lo sisi ngivele ngikhale ukuthi Nkosi yami ngoba sengibizwe ngingekho esontweni nje ngizokwenza njani. Uthi ngifonela umngane. Uyakhuluma umlungu. Uyalibiza igama lalo sisi. Uthi ke lo sisi umlungu mayelokho embiza ethi umlungu niyabona ke umoya ingcwele usukhulumile kubaba mayisho umlungu mayisho ubaba usho uMprophet Bushiri. Umoya ingcwele usukhulumile kubaba wathi asibize wathi kubaba akabize usibani.
into zakhe ziyaqaqwa namhla akekho namhla akekho lo sibanibani uphi nje akaqhaba ngaphela uphi sikhuluma ngosibanibani wakasibanibani osuke emthatha eEastern Cape okade eyiphoyisa esebenzele Hillbrow waxoshwe Hillbrow wayosebenzela ePretoria lo sisoqola u100,000 uphi umoya ingcwele usumtsheni ubaba wonke leyo yabona uthi ke lo sisi bese ngifonela umngani wami okuyiyena lo wasePitoli okuyiyena owathi asabe siye esontweni lika Prophet uBushiri uthi ngimfonele umngani na phela senginenkinga lapha sengibiziwe manje angisazi ngizokwenza njani ngiyabizwa ilive le yankonzo uthi angisazi ngizokwenza njani hayi uthi lo sisi uthi umngani bese hayi uthi umngani bese hayi kushuthi vele uvuke ekseni umngani uye khona vele uvuke ekseni uye khona uthi lo sisi bese ngifonela nesoka lami indoda le ubabuye ngane yase Nigeria uthi bese lifika isoka uthi shuthi isoka lingakafiki uthi kwabe angithi kubabone nike nibabone labantu laba base lapha emasontweni laba abafundisi laba khona labafundisi abakubeka isandla uwe abanye bathi uvele niwe esontweni abanye betiniwe esontweni niwe angazi nisuke kwenzakalani lapha uthi ke lo sisi kuvele eshisela umzimba yabona ashisela umzimba bedizi angaqondakali avela awe uthi avela awe ke ayigcine lapho esendlini uthi avela awayigcine lapho uthi mangigcina lapho uthi ngaze ngaphaphama ngesikade ngiphaphama sekukhona ubabuye ingane la uyo sengivusa phaphama ngichamele futhi uthi hayi angivusa ubabuye ingane angisuleke ngigeze bese sikhuluma indaba ukuthi ke kusasa ufune ngivukele kuphi ke uthi lo sisi ngixake ukuthi manje ngiwiswa yini nani nani uyabona engaunderstand ayi uthi ke bese uthi lo sisi bese ngivukela khona esontweni uthi ngingene epageni lika Prophet Bushiri ibani ministries angazibani uthi ngingene epageni ngi-inbox omunye umuntu osebenza khona benginikeza inamba ngisho ukuthi yazi phela manje sengimenyeziwe kanje nami sengithola i-prophetic message bani angazi bayibiza ngalento yakhona manje angazi ngenze njani kodwa umngane wami usethi angivuke ekseni kusasa ngiye khona esontweni manje angazi ngizofika ngiqondane nobani kanjani ngoba kuyaphithizela lapho bese imphendula lo mfowabo imphendula kwi-page ku-Facebook ethi hayi uzofika uthola usibanibani uthi lo sisi ngivuke ekseni ngiye kuthiwe phatha yonke into zakho bank statement i-ID nani uyabona uthi lo sisi ayingivuke ngigeze ngiqoke ngiye esontweni uthi ngathi mangifika esontweni ngiphethe ne-bank statement ngiphethe nazo zonke lezo zinto uthi hayi ngifike ngihlaleke esontweni ke ngihlale kwenziwe lokho kwenziwayo uthi kwathi ngesikade wayesengena ubaba ungena kababa kuba ceremonial kuba kushuthi kuba i-procession kuba ne-system njangena ngayo yabo akaveli njangene mayisezongena yabo kuba nemvunge uyabona ngazi ukuthi mayengena sekukhona ukuphila kube ngathi uhamba namafu kube ngathi uyabona nje mase niyathuthumela nisuke usuke khaphwa lezi niyathuthumela uvela ubone na ukuthi la kusezulwini la abantu ke not ukuthi kusezulwini ngempela indlela abantu abasuke bereacta ngayo emqondweni yabo kuvele kube ngathi kusezulwini ngempela uthi angene mayingena afika thule ukuthi cwaka esontweni uthi bese ngibuka
uBushiri uthi angibuke uBushiri umprofeti. Uthi manje ngibuka ngivele ngibona ukuthi hayi kushuthi ngempela into zami ziyaqaqeka. Kubantu abangaka ubuka mina. Uthi kodwa ngibuke ngathi ungibuka kabi. Angibuke ngathi ungibuka kabi. Uthi bese khona lapho uthi lo sisi bese umprofeti angazi noma emsukumisa. Angazi noma emsukumise yini. Ebese khuluma umprofeti amtshena igama lo sisi. Uthi amtshena igama nesibongo. Uthi ethi ngibona usibanibani wasibanibani ubani lo ethi lo sisi mina. Ngibona 100,000. Ngibona unemali yabona ngibona unemali eningi 100,000. Bese ngibona eyisho leti njengoba injalo. Ethi ngibona kwi-bank statement yakho uneo 5,000. Engibona lokhu bengena emva kwensukwana ezimbalwa ngibona u5,000 engathi umoya engcwele hambe labo 5,000 engathi kwakuyimali obukhokhelwa yona. Kusho ukhuluma ngesingisi ke kodwa umprofeti Bushiri. Uthi lo sisi ngiqale uthi lo sisi ngivume ngithi hayi impela. Uthi wathi mayiqhubeka uthi kakhulukazi nje wathi mayithinta lento u5,000 nani. Uthi lo sisi bese hayi man ubuye umqondo ukuthi hayi khona. Hayi khona kushuthi into zami ngempela ziqaqeke kuno mabe ngibo imali yami izobuya kushuthi izobuya imali yami. Izobuya imali yami uma ngempela ngizobonelwa kanje. Uthi lo sisi ayambonela amsho zonke izinto ethi wena wazwaqishwa wayibulala wacishwa wabulala ngisho ingane zakho futhi wena unezingane nomuntu wangaphandle. Uthi washo uthi lo sisi wathi esuka lapha ngazi noma bambeka izandla ekhanda ukuthi ngaphinde ngawa lokhu kuwa lokhu kwakhona. Uthi ngawa lo sisi ngabanjwa ngabantu uthi ngaphaphama nakhona sengiyichamela. Akuyena yedwa wayenziwa leyo nto. Akuyena yedwa wayenziwa leyo nto. Uthi lo sisi ngathi ngabe sengihamba sengibuyele emuva. Yabona ke mawubone into isimangaliso nento oyibona sengathi izoshintsha impilo yakho noma enkulu awuhlali ungaxoxi. Uthi ke lo sisi wathi mayitshena omunye umuntu nje out of excitement ukuthi hey hayi ngihlale ngibabona abantu abahlolayo. Ngihlale ngibabona abantu abakwazi ukubona izinto, abakwazi ukubonela umuntu kodwa lo ayongila igoda. Uthi bese ethi lo muntu ayemfonela ethi awubakuhlolele yebo. Bathini bangihlolele nje ngayo yonke into. Bese ethi lo muntu wayekhuluma nalo sisi bese ethi awukahle le information njengoba bekuhlolela kanje akekho umuntu osebenza khona oke wamtshena lento. Akekho umuntu osebenza khona okwamtshena lento. Uthi lo sisi uvele ubuye umqondo ukuthi hayi man phela lento ukhona umfowenu ngeke ngamchazela osebenza khona lapha kuBushiri. Ukhona umfowenu engangimchazela ngenhloso ukuthi ngifuna mina ngisize ngilokhuze ngifuna ngisize ngikwazi ukuthi at least bengichumise lapha ngiyokwazi ukubona umprofeti. Uthi wavela wabuya umqondo ukuthi hayi man laba lento esho uBushiri ileya. Wathi lo muntu ngesikhathi ukhuluma naye lo mfowabo ukhuluma naye umchazela wayengayiphethe ifoni esandleni ideze ebhala something noma record. Uthi lo sisi wayideze ebhala lo muntu elokho ebuye yale ehambe ebuye ngishiye ebuye ngesikhathi ngimchazela ahambe ebuye. Uthi lo sisi wabuya umqondo ukuthi hayi man lento engiyisho la ile engangiyitshena lo mfo ayikho enye
ayikho enye into eshiwo umprofeti engangayishongo mina. Izinto ayishoyo ilezi engangitshenela umfuko. Uthi hey ngivele ngibona ukuthi hayi ayikho lento. Uthi wathi lo mfuko hayi kanti wena ubazi ndawo ukuthi besebenza kanjani. Ayikho lento eniyenza lapha. Uthi lo sisi waphoxeka wathi uthi uyabuza nakwabanye bathi abanye hawo nemsweni yokwenza lapha thina saya kanye sashiya phansi sabona labantu badlala ngathi. Le information le abangathi bakuhlolela ngayo information asobe ithathe kuwena. Uthi lo sisi ngakhala ke manje sengikhalela nesikhathi ke sengikhalela nesikhathi sami manje ngingasazi ukuthi kanti kahle kahle kwenzakalani. Hayi ke kwahamba ke isikhathi kwavela nezinye ke izinto ke ezayivele zingamanga. Uthi lo sisi ngathi mangithi ngiyazama ukuphumela obala ukuthi hayibo into eyenziwa ke leli yabandla 1 no 2 no 3 bathi abantu hey ayikho leyo nto ukukhohlisa abantu uthi bamthuka abanye wagcina seyithulela kodwa ke wagcina ekwazile ukuphumela wagcina ekwazile ukuphumela obala. Yabona wagcina ekwazile ukuphumela obala lo sisi ngoba nase uma community radio station wayikhuluma ngalento bahlangana ke nabanye ke bahlangana nabanye ababegiliwe nabo khona lapha ya. Yabona so ke kuningi okunye akubalayo nje ukuthi ngeke sakubala ngenxa yesikhathi kodwa kuningi okunye lo sisi owayekubala ezethi ezekhulume nangokuthi ngempela into emxakayo ukuthi mayeseyitholile ukuthi lento ingamanga yonke lokuthi wayehlolela uthi manje phonxa kwalento ukuthi yayifika kanjani or le feeling yokuthi ngathi usezulwini mayelaphana uthi kwakuze uthi wayikhumula yonke leyo nto wabuya emaqondweni wakhe wabona ayikho lento ifakwa ukuthi abantu abaningi basuke bekhuluma ngayo. Uyazi ukuthi abantu abaningi ungasuka la uwele uye lapha phesheya uphinda uzowela kungenalutho nje uphinda uwele kodwa mawusulapho usufuna ukubuya bese kuqhamuka abantu bethi hey khona into la besho le ndawo kade lokhu wela kuyona wena bethi khona into la la akudluli umuntu la akudluli lutho la ngeke usawela ngenxa ukuthi sebekutshela kodwa usuke wawela ngenxa ukuthi umqondo wakho sebewufake ukuthi akukuwelwa la nawe ngeke usawela nawe kodwa ubusuke wawela. So walokhuza ke lo sisi ke wagcina ephumela obala ke naye wazama ukuthiphisa nabanye ngoba uthi nje after lapho khona lapho umprofeti uyazi labo prophet ziningi izinto abebezenza uthi bekuvele ngelinye ilanga ziningi izinto abazenza ezi umqondo wakho umazi uNkulunkulu ngempela ukuthi uNkulunkulu ufunane kumuntu kulula ukubona lento eyenziwa labantu akuyona le ngempela ekufanele ngabe bayenza. Uthi nje kwagcina khona lapho umprofeti uBushiro wathi angaze anginikelelwe ini banikela abantu balapha ngeke ukholwe ukuthi kunomuntu onikela ngo200,000 yedwa nikele ngo200,000. So ukuthi ke khona lapha athi akabanikele khona abantu banikele eningi kakhulu imali angazi kwakuthiwa kuzokwakhiwa ini wayithatha umprofeti lo wayihambelana naye imali. So abanye owayithi mayekhuluma lo sisi ekhuluma lolu daba bethi hayi kahle wena ayikho bagcina sebemkhora ukuthi lento ngempela ikhona. So yini ke esenza ukuthi sigcine sesilutheka kanje thina endlini enyama? 1 indlala, 2 ukungabi nalo ulwazi ngoba bonke labo bantu abagangayo
abayizinyanga, abathandazi, nani abenza lezi zinto ey'bhedayo, hhayi bonke. Laba benza lezi, they do it in the name of God. Bonke ubafica bethi Jesus, belabantu emakhanda, bewa abantu, abanye bevele bethi nje bewa abantu, bewe kube uginqiginqi. Bese abantu becabanga ukuthi lokho kuwa kuchaza amandla azoxazulula iy'nkinga nangakufaka ezulwini and all those things. Kodwa mawusulazi nje musuku unalo ulwazi, ugcina usubona ukuthi la akusikho lokhu okufanele ngabe kuyenziwa. Bengifuna ukudlulisa lolu daba, siyabonga kakhulu.